Yazi baby yabona okukuzila kukamshengo hayi ngale uzosixaka ngoba engathi yonke lento ngoyichaphazela thina ayikho mase nonse seyenze izolo oh khathazile wabantu ndiyamsizela mani inhliziyo yakhe ibibuhlungu yini emva komsebenzi omhlanga bethu nani siwenzileyo asinkhena yazama ukumfonela kodwa bengaphenduli hayi understand ke phofu naleyo mhlawumbe siyombona mani later wena okay bye khangela udonga kuba Indemo. Father, cela ucela ifavor. Yeah. Ngicela drop my charges. Mams. Uthini? Ngiyacela. Ngoba asoze kaloku sana. Not after lamntana kaloku ebeza ulimaza abantwana bethu. uNomsa uyabathandela abafana bengeke zenze loo nto leyo. Sisiqelemnqa uNomsa kufuneka sihambe siyobolela ejele cha. Because nanokuthi uyazi ukuthi emhlabeni awukho umqomo wokulahla umuntu. Oh. Yabo. Andike futhi umfazi wami. Oh. Okay. Hayi ngibeka ngoku. Alright. Nganowathi ngibeka ukuthi ngiyamzwela nje kuphela. Ngiyacela. Okay, ngicela ucabanga. Akona uzayicinga. Qhubeka. Yabona ntombazana? Ngifuna imkhame ingalo yomthetho. Khona sizoyicinga. Hayi khona ntomsalayo hayi khangiyeke. Chini.